Ngicela ukukhuleka kakhulu ebukhosini bakwaTembe ngibonge induna ngenhlonipho yayo ukuthi iblesse umcimbi wethu. Ngithanda ukusho ukuthi isixolisile ngoba kunolunye udaba olukhona oluthinta umkhuhlane. So sebenze mase nimbone ehamba ningabe senithi useshiyile. Siyabonga kakhulu, siyacela usibongele nabo umntwana omkhulu. Ngicela ke ukubingelela kakhulu uDeputy Mayor womkhanyakude, I mean Deputy Mayor weMhlabuyalingana local municipality, uKhansela EZ Mtshali oqeda ukungethula lapha ngaphambili. Ngibingelele ngenhlonipho uKhansela SS Mkhumbuzi, uWard Councillor lapha e20, ngibonge namazwi akhe okweseka. Ngicela ukubingelela our head of department Mr. Onkemese Kabasiya for the KZN Department of Social Development and all SMS members MENCO abakhona la. Ngicela ukubingelela ama stakeholders wethu esihlanganyela nawo njalo uma sinemicimbi efana nale, kakhulukazi civil society, all the NPO sector. Sanibonani. Ngiyathanda ukubingelela omama abeze lapha ngaphambili bezothula ufakazi, Mama Njokweni and Mama uTembe. Nibabona ukuthi bebe bahle kanjani? Siyabonga, ngazi ke nina, but mina I am encouraged, ngigqugquzelekile ngamazwi abawasherele. Ngithanda ukuthi ngibonge kakhulu. Representatives from the AIDS Foundation and all stakeholders, partners and community members. Ngokukhethekile ngicela ukubingelela umphakathi walapha kwaLulwane, bese ngibingelela bonke omama bakhona namuhla. Ngithi sanibonani. Ngaphambi kokuthi ngiqaleke ngokugcwele inkulumo yami, ake ngithule ngithatha ithuba ngibingelele futhi kuBishop ubaba uMbonambi othatha isikhathi sakhe wazosibusisa namhlanje ngomkhuleko omuhle kangaka, nabazalwana abamphelezele mabekhona. Siyabonga, siyi-department esebenzisana nama-stakeholders futhi emhloniphayo kakhulu uNkulunkulu. Ngicela nje ukubonga ke uBishop wami kakhulu baba uMbonambi. Ngithanda ke ukuthi nje kini nonke siyabonga ukuba ingxenye yalolu suku olubalekile ohlose ukuhlonipha iqhaza nomsebenzi omkhulu owenziwa abesifazane basemakhaya. Namuhla ke ngimi phambi kwenu ngenjabulo enkulu njengoba sivala inyanga kaOctober eyaziwa njengenyanga ye-social development. Lena ke inyanga lapho sisuke sibungaza khona imisebenzi nokuzikhandla kwabasebenzi bomnyango ngaso sonke isikhathi. Ukugujwa kosuku lwabesifazane basemakhaya olwaziwa ngokuthi International Day of Rural Women akusiyona nje into yokuzijabulisa, kodwa ithuba lokuthi sikhumbuze umhlaba wonke ngobukhulu kanye nenani elikhulu labesifazane abahlala eindaweni zasemakhaya. Nilizwile ukuthi usuku lubizwa ngani? International Day of Rural Women. Sesadlula nje kutheni sigcwalise ihholo namatende kube irabi sikhulume sithatha ukudla sihambe. Kade yesidiya sikwenzi lokho. We meet and gather for a purpose. Siphinde futhi silandelele bekade sikwenza ukuthi sikhona into ezibambekayo lesikwazi ukuyibamba. So mawuxoxela umuntu ukuthi befika uMC bekunani, bekune International Day for Rural Women. Noma ngesizulu bekubungazwa usuku lwabesifazane basemakhaya. I just would love to acknowledge ngisasho nje lolu suku ama government departments and entities ahlanganyele kunye nathi this morning benikeza information lapha benifundisa. Abaningi babo nabemnyango kunama services noma inini uyakwazi ukuphuma uye kulelo tende oluthandayo ubuyele futhi ngaphakathi uqhubeke. Ngicela sibashayeleni izandla bonke abasifundisile. Ngiyazi ukuthi khona kade ngithula lapha phambili kwenu, kodwa ngicela ukungeza nje okuncane kuloko okushilo ukuthi nami ngizalwe emakhaya endaweni yaseMzumbe njengoba ekadesho.
Ngikhulele emakhaya ngafunda khona ngaqala futhi ukusebenza khona namanje futhi ngisahlala khona. Ingakho ngiyiqhenya ngokuba owesifazane wasemakhaya. Ngaphambi kokuthi ke ngingene ngigxile kwingqikithi yanamhlanje ngicela ukuqala ngikhulume ngesikhungo sethu iBambanana Flagship Project esiqale savula yona ekseni. Ngonyaka wedlule ke siwumnyango sethulu somqulu esiubiza ngeWomen Integrated Socio-Economic Empowerment Strategy okuwusomqulu okuyiwona osilawula ukuthi ngabe sibathuthukisa kanjani abantu besifazane. Niyakwazi iBambanana? Yebo. Lesi ke isikhungo sethu esihle kakhulu senza umsebenzi futhi omqoka ohambisana nenqubomgomo yethu njengomnyango ukushintsha indlela esisebenza ngayo lapho besihambisa phambili ukunikezela ngezibonelelo kuphela kodwa manje siya endleleni yokuthuthukisa abantu ngeindlela ezahlukahlukeneyo. Siyaholela ke ama grant ke asikusho nalokho ukuthi ithini esiholela ama grant. Kodwa kuyona into esifuna ukuyiqhakambisa leyo ngoba siyazi ukuthi abantu abaphili ngama grant awanela ngithi. Niyazi ukuthi ingane mayifika eminyakeni ethize iyaphela igrant i-child support grant. Niyazi ukuthi makhona umuntu okade ehola ekhaya ugogo noma umkhulu uma edlula nje ikhadi liyavaleka uhamba nayo impesheni. Usale ekhaya kube usizi. So the transition lesizamayo ukunikezela ngamakhono kusho ukuthi ikhono lelo lingenile ekhaya njengoba ukade ubeze omama bechaza kamnandi la ngaphambili sekuyindlela leyo yokuthi ekhaya kube khona isinkwa kuphilwe singathembeli kuma grant. Niyabona? Ukuthi nje u350 ungenile noma ungenanga ungabi ne stress. Okusempeleni yokungasawuholi mase uzisebenza ngithi. Awamncane yena. Ngiyazi ukuthi mncane ngoba asifuna ukushiya noma uthola ithuba asushiya u350. Umuntu athi awungangifakele i-account ngoba kuzovaleka u350. Hayi kanti sihlelike bona laba enihlala nabo la nibancoma ukuthi ave besebenza bayijamela kanje ikhompyutha babona hayi lo muntu usenemali engenayo. Uthi uyafika ulinda imessage ayifiki kanti hayi sesivalile. Akuyona into embi ukuthi mawuthola ithuba phuma phela ekuncikeni kuhulumeni ngoba usuzimela ngithi. Ingane yakho mayithola umsebenzi ithatha ingane ithi hayi senginika wena sisi wami noma mahamba uyibhalisa. Hawu angithi uyasebenza ngisuzokwazi ukondla. Lokho bekuphisa ngayo uyinika omunye umuntu iprocess ende mase nizama ukubuyela senizohlupho sonhlala kahle niyochaza. Niyazazi le ndaba engiyikhulumayo ngithi. Sifuna ukuthi ke ngale transition yethu ke niphumeke khona ke. So lesi sikhungo ke sethu eBambanana sihlanganisa abesifazane abahlanganyela emsebenzini ehlukahlukene yokuziphilisa njengokuthunga, ukufuya, ukulima, ukupheka nokwenza umsebenzi wezandla wobuciko. Le misebenzi ke ayigcini nje ngokubasiza bathola imali yokuphila kodwa ibuyisela nesithunzi ukuzethemba nokuzimela kwabesifazane basemakhaya. Ibaluleke kakhulu lento engisho isithunzi somuntu. Singajabulisi ukuthi omunye umuntu uyacela kuthina kuphela. Masithi buyisa isithunzi ukuthi uyakwazi ukuzenzela sewunento yakho. Awusathi mawufuna ukunyakaza noma ugoqoza uqale uyothekela kamakhelwane. Ngiyajabula ukuthi njengoba sihlangene lapha emkhanya kude ngemva kokuphothulwa kwemhlangano yethu nabasebenzi bethu bomnyango esiubiza ngecluster meeting. Lokhu kumqoka kakhulu kulesi sikhathi siguqula indlela yethu yokusebenza ke singumnyango. Sikhetheke ukuvakashela bonke abasebenzi bethu bomnyango ukuze sixoxisane nabo sonke sibe semqondweni owodwa ngesifuna ukuzwela abantu bakithi. Sekubonakeleke kaningi ukuthi abasebenzi abanelisekile baphatha kahle abantu futhi basebenze ngokuyikhandla. Le mhlangano yethu ke siyivale khona lapha emkhanya kude nokuyisinyathelo esibalekile ekukhuthazeni abasebenzi bomnyango balapha ke emkhanya kude njengoba sazi ukuthi lesi ngesinye ke seyifunda esisasalele emuva kakhulu kwezentuthuko. Ngicela nishayele abasebenzi baka-DSD izandla. Niyababona ukuthi bahle njengomama wabo futhi bahlale bejabulile njengomama wabo.
sifuna ke nje ukuthi baqhubekeke ngaleyo phethini sibakhuthazeke ukuthi bangayiki kodwa ngoba induna uTembu sekhona ngisizwile ke akubekile DDG Dr. Ngcomo and the team about the number of widows in the area and the type of interventions abangathanda ukuwabona. Sinazo ke inhlelo impela ezithintana naloko ezibhekene nje ngqo nabafelokazi ngoba siyazi ukuthi abanye basele nemizi basele nezingane kubuyela kule yanto yesithunzi ukuthi wathi isithunzi umuntu afane nabanye. So uthe bebhalile ke naphansi ngimkhombisile ukuthi ngicela ku district director wethu lelo phepha lakhe uMamntuma isehamba sekuyoqhubeka lapho ke siyabuya ke bakhona besifazane abazojoyina uhlelo nizoza hayi siyabonga ke ngoba ke sengicela ke Dr. Ngcomo ukuze ukuthi sihambe safika phi kodwa ubukhosi siyahlonipha kakhulu ngoba ibona okuhlala nabantu kwazi inkinga zabantu mabe sitshela nje ukuthi nayi into eyingcinamba esingathanda ukuthi sidlule kuyona mina ngike ngibakholwe ukuthi bakubonile ke lokho kodwa ke kuyadingeka ke sikhulume ngokungesabi ngezinto ezibhekene ongidalile inkingi mina njalo engivuma ukuthi angingene ukudla ababuye ke bazoxoxa ke khona soqhubeka noma sithule asithule khona sosheshe siqede ngiyadinga ukuthi sibhekane ngokungesabi ngezinto ezibhekene nalesi sifunda sethu sasemkhanyakude sibhekene nenkinga enzima ezifana nokungabi namsebenzi ububa obukhulu kanye nobugebengu okuyinto eziphazamisa imizamo yethu yokwakha imiphakathi ezinzile. Iningi labantu bakulesi sifunda bathembele kwizibonelelo zikahulumeni phecelezi social grants ukuze liphile okusho ukuthi amathuba omnotho awekho ngempela ikakhulukazi kwabesifazane nabantu abasha. Lesi sithombe ke esingesihle futhi esihlale sisikhumbuzo kithi sonke ukuthi umsebenzi wethu awukapheli sidinga ukuqhubeka nokusebenza ngokuzikhandla sithuthukise abantu bakithi kakhulukazi omama nabantu abasha ngamakhono. Siqinisekise futhi ukuthi intuthuko ifinyelela kuwo wonke umuntu kuhlanganisa nabahlala emakhaya. Ngizwile ke mina induna mayikhuluma bayazi ke la ka DSD lokhu sifikile. Akekho umuntu ongitshelile ukuthi la akaze kufike ngqongqosha. Kodwa siyakwazi ukubheka indawo sikhombe indawo ezi-right ukuthi abantu baswele futhi bayadinga ingakho nani ke simkhethileke kulosuku la namhlanje. Usuku ke labantu besifazane lomhlaba ligujwa minyaka yonke ngomhla ka-15 October kanti kulonyaka siligubha ngaphansi kwesiqubulo esithi the rise of rural women building resilient futures with Beijing plus study. Kusho ukuthi ngesizulu the rise of women ukuthi abantu besifazane mabaphakame noma sibaphakamise building resilient future ikusasa eliqinile noma elinozinzo for abantu besifazane the rise of rural women building resilient futures with Beijing plus state. Lesiqubulo kwesihlalo sihloso uqinisekisa ukuthi sonke siqhubeka nokulwela ukulingana ngokobulili uqeda ububha nokwenza isiqiniseko sokuthi abesifazane namantombazane bonke bayahlomula ngokugcwele entuthukweni eyenzeka eindaweni zabo. Lesi siqubulo ke sihambisana nenqubomgomo yethu lapho sifuna khona ukwakha umphakathi okwazi ukuzimela uphinde ube namathuba alinganayo. Ningezwaka abantu bekhuluma izinto ezingekho ngabantu besifazane abasemakhaya. Mina ngiyathanda ukunitshela namhlanje ukuthi nidlala indima enkulu kakhulu kwezomnotho nezokuphila kwabantu. Uma ngabe sihamba nje ngapha emkhanyakude usuke kwazi ukufanele ngiphathe imali ecelene ucash ngoba abantu bangapha basakhuthalele kakhulu ukulima ukufuya ngakho ke bakhulisa abantwana ngalezo zinto bondleke nemndeni yabo. So ungezwa nje umuntu ethi omama basemakhaya siyancoma nje kakhulu njengoba sengishilo abantu besifazane ibona abahamba phambili kwezolimo nokuyinto ephilisa imindeni eminingi bahlale bekhombisa ubuhlakani
bokusebenzisa izindlela zokulima ezihambisana nemvelo ukugcina amanzi kanye nokuvikela umhlaba. Lokhu kusinika ke isibonelo sokuthi uma abantu besifazane bethola amathuba kanye nolwazi olufanele bangaba abaholi beyinguquko ezinkulu hayi kuphela emakhaya kodwa nasemhlabeni wonke. Angazi noma niyamuzwa lo muntu wesifazane ngimchaza la ukuthi nina lapho umuntu wesifazane ohamba ayokha amanzi aphethe ibhakede nengane emhlane akha amanzi awathwala ekhanda nengane aphinde athathe igeje nengane emhlane agoba lime aphinde abeke phansi igeje agijima ekhishini ayogoqoza ukudla. Amandla lawo umuntu wesifazane. So ingakho ke sinethemba ukuthi njengoba nibone labo mama ade bekhuluma la kuyona inganekwane ngoba masikhuluma la sihleli khona kumnandi siyayisithi haya kwenziwa lutho nabo ufakazi basikhulumele namhlanje ukuthi inhlelo zafika kubona bayimukela sebekuphi ke namhlanje. So siyayikhanya ke kakhulu ubheka nje lapha sinongqongqoshe wesifazane sino deputy mayor wasemhlabeni ingane naye futhi umuntu wesifazane. Laba ke ngikhuluma ngabo bakhuliswa umama owayekwazi ukuhlupheka kwabantu besifazane ezazi izidingo zabo. Ngikhuluma ngomama unkosikazi Zanele kaMagwaza Msili owaye-deputy minister waka-science and technology. Thina ke no-deputy mayor umama Mtshali njengabantu besifazane isibophe sasenza ukusebenzela abantu bakithi singabheki ibala la muntu nokuqinisekisa ukuthi lokhu uvizethu wasifundisa kona siqhubeke nakho ngaso sonke ke isikhathi. Amandla ukuze akwazi ukuyimela. Uma sibona umuntu odinga ukunikwa amandla ukuze akwazi ukuyimela aguqule impilo yakhe nempilo yezingane zakhe. Sekubonakele kaningi ukuthi umuntu wesifazane umenika ulwazi namakhono kanye nokwesekwa okufanele uyakwazi ukufukula bonke abantu futhi baba baningi kakhulu abahlomulayo. Hayi ukuthi ngisho kabi baba umbishophi baphumede BM kodwa iqiniso ukuthi umuntu wesifazane yabo nje makhona isingwa kuthiwe mina ngabela abantu isinkwa literally bread. Mina ngesinkwa sodwa nginganiseva nina nonke ngiyophuma lapha ngoba ngiyazi fanele ngixozulule kanjani ukuze kuthole wonke umuntu. Umuntu wesifazane ke lo obaba ke Nkosi yami hayi kabi uzoqala nje ngokuthatha wakhe ama-slices abeke eceleni. Thina siyazi ukuthi nasemcimbini yemndeni useva abantu kuphela wena ungatholanga. Awusho futhi ukuthi angitholanga abantu babonge baxoxoze bahambe kodwa ubewazi wena ukuthi angitholanga. Niyabona sikhuluma ngamandla komuntu wesifazane hayi ukuthi sithini le ndlela ke ngakho ke ukuthuthukiswa kwamakhono ke sekuyisisekelo ke somsebenzi wethu. Nizule le ndaba engichazile ukuthi nathi kulindeleke ukuthi sifake ekuthuthukiseni abantu sakhe umnotho. I am glad that our new head of department Mr. Kabasia understands this vision very well. Kufanele ke ukuthi sihambe siyopartnerisha nabantu sibuye silethele abantu impilo engcono njenge Department of Social Development. Songe imali eningi eya eimpeshenini ngoba iningi imali eimpeshenini kodwa impesheni awuphili forever. Futhi singavumelana nje ukuthi iyakuvalela nezinto eziningi ukuthi ayithiwa wena uyahola. Yabo. So sifuna ukuthi sinike thina amakhono okuphila ukuthi nenze ngezandla zenu nenze imali. Ningabi la bethu makuthiwa yenza into uthi hey ngiyahola mina cha. Sifuna nemali, sifuna abantu abaphuma kalulwane baphile kahle, kuphuma imoto la kuphuma abantwana abagqoka amajazi ngoba mina ngithathe uhlelo nalwenza lwaniphilisa. Iyazwakala le ndaba engixoxayo. So ke sivumeleni ke nivumele osonhlala kahle bethu ukuthi banilekelela. Ngibonga kakhulu baba ukhansela weward uMkhumbuzi ngoba
ngigcizelela njalo ukuthi osonhlala kahle kwethu ngesinye isikhathi sinama challenges uthola ukuthi abanele kahle kodwa kuyinto ebalekile kumina ukuthi bangasuka emphakathini e-war room babe khona kuma LTTs babe khona ukuze bathathe inkinga ke zethu. Inkinga ke iqala ke maseniqala ke deputy mayor senifuhlela konke ke ka DSD. Umnyango nje kahle kahle sengamukelo wabo bonke abantu ngoba ukuthethiswe ingane ngena certificate engathi home affairs. Asiyena nengena pass thethiswe thina abanye bazibafonele mina bathi sonhlala kahle kamsizanga yabo. Kodwa ke into ugcobe silwamukelayo ngezandla noma bengakusizanga ukuthi bayikhiphe lonto kodwa bayakukhombisa la ungaya khona ukuze uthole usizo. Niyabona? DSD akakushinje ulenga lapha athi hayi emhlangene naleyo nto kodwa uyakudirector on how best the challenge can be solved. Ningabashayela izandla sonhlala kahle. So ke akona ke lokho kunye abakwenzayo ngithanda ukuthi nixhumane nabo kakhulu nje wasengishilo ukuthi enye inkinga esibhekene nazo idakamizwa nophuzo oludakayo. Thiwa la eMkhanyakude niyazigayela ke nje utshwala benu. Khona umhlebele. Besho into engekho. Lalelanile. Hayi, you get addicted kuleyo nto abantu ilimaze nasemzimbeni nasemqondweni. Isidakamizwa. Lezinto esizakhela zona. Kodwa ke ngizama ukusho ukuthi noma sineyinkinga zabantwana abangayiphathi kahle nabanjani usonhlala kahle uyakwazi ukululeka ngoba we place value ekwakheni imindeni ukuthi imindeni ime isimame. Niyabona? Le ndlela yokufundisa amakhono ivula iminyango eminingi yokuphila yokwakha imakethe nokufinyelela ezinhlelweni zokuthuthukiswa komnotho. Uma umuntu wesifazane ke nikeza ukwesekwa umndeni uyakhula. Uma umndeni ukhula umphakathi uyaphumelela. Uma imphakathi iphumelela isifundazwe siyathuthuka. Ngiphetha ke ngokuthi ake sikhumbule ukuthi amandla abesifazane awagcini ngokukhuluma nje kuphela kodwa sibona ngezenzo. Abesifazane ke basemakhaya bayizinsika zomnotho bayikhonkwana zomphakathi futhi bayinhliziyo yeinguquko lezo siyifunayo. Ngithi ke kini nonke asivukeke siqine njengakone theme yethu let us be resilient. Siqine siqhubeke sakheke ikusasa ke eliqhakazile labesifazane basemakhaya. Ngiyabonga kakhulu mphathi.